Ngiyabingelela abazalwane. Jesus. Umndeni wakaMabaso oSingabo. Bingelela wonke ubuholi. Ingcebo nezingcebukazi zikaNkulunkulu. Kuthi angithi ngibingelela ibandla lamazibulo abhaliwe ezulwini. Hallelujah. NakuNkulunkulu. Ngiyambonga uJesu ongenzela umusa. Ngibe ingxenye yale nkonzo bazalwane. Ngiyazi uma nobaba bazi ukuthi bengizi. Kodwa sebenzile umkhulu Sigwebela nogogo. Hayi bazalwane. Ngeqiniso uNkulunkulu ekubusisile ngeminyaka. Kufanele zidliwe izithelo zeminyaka nje ukuthi uneminyaka emingaki uNkulunkulu ekubekile emhlabeni. Izwi leNkosi lithi mase sibadala sitshalwa emagcekeni kaJehova. Bese lithi khona lapha ebudaleni siyothela iy'thelo. Kusho ukuthi ngicala ukuba umuntu ompunga kodwa ube useless. Uma nje inkosi sikubeke yakufahlanza yashintsha inwele. Unecala lokuma njengomuntu omdala. Uma kungenjalo uyilento okuthiwa ngifanayo ngiyiphethe. Lamazwi-ke kwashiso ukuthi bazalwane leyampunga lezampu sisebenzile. Safaka ugeleja nje sakhipha loxhama emgodini. Loxhama uyithokesela ekuseni. Ngiyambonga uJesu. Kukhona amazwi akhulunywe ubaba osuka la. Engicela bazalwane singakafundiswa. Ngoba njengoba sihlangene nje sacela uJesu wabakhona. Bonke abantu abamala. Isandla sikaNkulunkulu siphezu kwabo. Bakhuluma indaba yabantu abala. Lamazwi ubaba osuka la awafundile. Awaqondene nezingane zakaMabaso kuphela. Inkolo yokuthandaza kubantu abangasekho. Siyawenza lokho wonke nje umuntu onsundu. Nathi sesindisiwe kodwa siphuma khona. Kukhona amazwi engiwathandile ngakulesahluko sika-27 kuleli humusho ke ngiliphethe. Elithi nje ngifunela inyamazane ungenzela isilovele engisithandayo
bese umphefumulo wakhe ubusisa ingane phambi kukaJehova engakafi. Usuyabona ukuthi lokhu kuhlaba akwaqedela isibaya kwaze kwamila ibhuya, uhlabele ize. Asikho isibusiso esitholakala kumuntu umphefumulo wakhe ungasekho kunye. Ngicela ukuphinde egameni likaJesu. Asikho isibusiso osithola kugogo, kukhokho, kubaba, kumkhulu, kumamekazi, kumsala esephunyelwa umphefumulo. Akuyona inyama ebusisayo, umphefumulo. Futhi lento udinga umphefumulo uyenze phambi kukaNkulunkulu. Usuyabona ukuthi uhlala uyokhuleka emathuneni, ukhulekelize koguga ibhlukwe emadolweni. Njengoba kuphela isibaya, kuphela iy'nkomo, kumila ibhuya, kwaphela imbuzi, abantu babuyela kolamthuthu. Baphela olamthuthu, bayathula manje abantu abasebenza banamali. Ngiyangithi uma uqhubeka ushaya ngalo layini uzogcina ubulala uncede. Hayi mina ngishinyoni lena umlenze mathinalithi. Umayina uthi hayi into efunekayo igazi, igazi. Ogcina usuchitha igazi likancede. Ubalekela nje uNkulunkulu. Ubalekela nje uNkulunkulu. Hayi saza lokwenziwa. Inkolo yesintu, inkolo yakithi. Mawuthandaza kumuntu umphefumulo wakhe awusekho kuye, awutholi lutho. Haleluya kumaZulu. Abantu banomgunyathi uma sekushona ubaba uMabaso bese igijima lezingane ziyothenga inkomo angakaze ayihlabe, simhlabele saphila. Sithi ihlabele ubaba uMabaso njengendoda mayilele kufanele kulala inkomo. Yayidinga inkomo ilale engakalali. Yayidinga inkomo ilale engakalali. Ubaba uMabaso ayidla zadla isibindi. Uma nihlabela umuntu ongasekho nisuke nihlabela abangani benu. Nisuke nihlabela abangani oshomi. Nibuye nilethe namakesi, nifake nomqombothi, nidakwe, nidakele igigi lokuthi kade niwakuyisha. Haleluya. Uhlabela umuntu ongasekho, uhlabela ize. Bayothenga ublanket uphenduka, phenduka, phenduka. Ube yimfuku umfuku ube ngaka. Bayombesa ibhokisi. Futhi uzubona ukuthi umqondo awusebenzi. Lesi sidumbu kade sihlezi emakhazeni sigcwele u-ayisi. Kodwa inkolo yamanga ithi khona ngezugodola endleleni. Usho umuntu aphuma efrijini. Yini ukungamurephi esaya emakhazeni ufake nehita. Phakathi eshalofini ufake nehita. Noblanket omkhulu. Khona ngezugodola. Yini indaba ukudlala umshubhesho njengocace kangaka nje. Khona emagodoli nabasekuthini bayembesa. Hey ithuna lize ligcwalo blanket. Kodwa ngajabula ngo-1978. Siyakhumbula lezi ayikhukhula abazalwane. Siyakhumbula lezi ayikhukhula. Sika 1978 zathi mase zehlele eThekwini zabekezela umntana. Sakhumisa amangcwaba kwaphuma amabhokisi akhasha
amabhokisi eqhashiswa amanzi, kwaqhasha kwaphuma oblanket, kwaphuma idumbu. Batsotsa bangahlupha baphuthuma oblanket. Bamaritsotsi bayamadayisa. Kukhona nje imizi ikhuluma nje elala ngoblanket abaphume emathumeni. Yikho ngithi ubaba osuka la inkosi iqedile ngayo. Uma uthanda suka la futhi uyoqhubeka nokukhonza abanye onkulunkulu. Ungabi ngabanye. Mina ngiyamangala lenkolo yamadlozi ithethwa nabafazi manje. Kuthiwa uyena osesele phakathi kwabo bakasekho. Hey, nephinife ekhepukile. Nina bakobani kushisa iphepho kwasha kwathini. Usoba indoda manje. Wena usokhuluma kusama manje. Nibuya futhi angithandi nokumboza amakhanda. Ukhuluma kusama nempunga yakho nekhanda lingabhonziwe. Yathena intombazana nathi amadlozi aya-understand. Kubuzwa nje kuthiwa ngoba nani nithi nisindisiwe. Nifunda liphi iBhayibheli? Malithi izwi lenkosi wesifazane angakhuleki phambi kaNkulunkulu, angaprofethi, ikhanda lakhe lingakhuthuzelwa. Wayeseshilo umuntu wesifazane wesikhathi. Bathi ayisibene bakumadlala amadlozi aya-understand. Anga-understand amadlozi ngoba abantu abafa bekho. uNkulunkulu akajike ezweni lakhe. Uma nje umuntu wesifazane ekhuleka noma eprofeta, iBhayibheli lamlithi ikhanda lakhe akube ligutshuzelwe. Haleluya. Hayi nginganisoli sizohamba khona manje. Azithi nje thuthi ngoba kungasekho la. Kodwa ngicela ukungakweleti. Haleluya. Ungamdelela umzali. Ungabadelela abantu kodwa ngiyacela uyifundise ukulesaba izwi likaNkulunkulu. Wavela kuye uzobuyela kuye futhi. Abathi silensindiso yesikhathi. Hayi mina endala, ayendala. Sikule yesikhathi. Uyayazi le yesikhathi, yesikhathi. Angisho imihlathi leledala, edala. Munye uNkulunkulu. Munye Jesu. Munye moya. Munye ubhaphathiso. Haleluya. Ayikho imfundiso edala nentsha. Lenokuthiwa yintsha eka-Antichrist. Eyendoda enomthetho. Haleluya. Ukhonza uJesu uthi ngisindisiwe kodwa ungazidelile. Umuntu osindiswayo bazalwane umuntu oqala athande ukuze emva kwaJesu aqala kubuke eseceleni ukuthi ngiyathanda ukumlandela uJesu. Akubuke mayisenelisekile ngiyathanda bese lithi iBhayibheli akazidele. Kanti wena usindiswe naliphi? Akazidele. Before uhambo lokuthatha isiphambano landela uJesu uqala ngokuzidela. Haleluya. Awukwazi ukulandela uJesu ungazidelile. Ngeke ngikwenze abantu bazothini, ama-colleagues bazothini, uyibona leli bazothini. Thina silandela abantu, silandela uJesu. Ayikho insindiso entsha nendala ngicela ukuxoxa lo ndaba. Ayikho nje. Le nto entsha enenza nithi nisindisiwe kodwa nibe niphila njengezwe. Kungabi lula ukuhlukanisa umntotho womzalwane nodayisa ngomzimba. Ayisifake. Kungabi namahluko. Kungabi namahluko. Haleluya. Bese kuthiwa Elisha ngicela ukuxoxela. Alikho Elisha. Elendoda engenamthetho. Kanti ubafunda baseKorinte besibili chapter 11
bathi uPaul ngiyamangala ngoba nina nithathela nje kalula niyeke ivangeli okuyilo niye kwelinye usuyabona kanti likhona elinye ivangeli likhona niye komunye uJesu awungayena uJesu esanikeza yena kanti ukhona omunye uJesus ukhona uJesus omunye akwazi ukumlandela uyiyo yonke into uNkulunkulu axabene nayo kodwa na uthi Jesus amen Jesus oh hallelujah Jesus akakukhozi mawufaka indwele ibraydiwe akakukhozi uyihlobisa ngamagolide akakukhozi ugcoba udaka lweyifebe akakukhozi ufake i-makeup udaka lwezifebe Hosea chapter 2 hallelujah ojani lo Jesu akakhozi uphica indlu yakhe kanti awunderstandini ukuthi umzimba yithempeli lahlala bakithi yithempeli uthotheni uNkulunkulu endlini yakhe mawufaka izihlahla zokuxwayisa siyaxwayisa sikhululekile wena wafaka izihlahla zazanyathisela ngoglow ulokhu uhlala nje uthi phana akusiwa wakho lo mzimba noma ngaba uyinikele kuJesu usucikekile nje kumanje kodwa ngicela ukuxoxela ukuthi lo mzimba ohlala kuwo akusiwo wakho amen khona indoda eyawuthengayo andikulindele ukuthi wazi ngoba akekho umuntu onomzimba wakhe yikho mhlawumbe silisa bekhuza ukuthi mangigunda kahle madoda msana ukugunda nishiya amathuna shiya amathuna la nithi sesitayile ngikhoba amabhulukwana ngathi amapentecost indoda yonke insizwa yonke igqoke ibhuluko wonke umbilini uhlale ngaphandle haleluya umzimba akusiwo wakho awazi ukhaba ngomuntu obomvu siyadla thina siyayikhotha wena ulokhu uyikhotha ngokucophelela indebele sisibekela ukuthi nje ngiyikhothe ngikwayise ngaphandle kwenkinga amangala nisuthi ihlahla zokuxwayiswa ifaka ngoglow ababonga abantu ukuthi lento ifike sekukhona bengizovula isiphanje sami ngimshaye ngosuper glue ngimshaye ngento yozufe nayo kuqala phansi kubizwa ngama sithi ninebadala sondelana ngqaqe angahambe nje ngqaqe ake nifaka amanzi ashisayo ningabe nisafaka nensipho yokugeza nifaka idishwasher isusuda kalwemfela angahambe nje funana okunye kokufuna inkopha asula amashiya sulani iphele angahambe nje nakhohle ukhipha amacici angahambe nje webizana abanye bazomphala inzipho angahambe nje ngicela ukuxoxela ukuthi enkonzweni emnandi kangaka clean itempeli ungahambi nje angahambe nje ley'ngane zanesikhathi aziwafuna amaphithikoti zifuna zigqokile sibone eKhanani ngale kodwa mayisishoniwe bese ke noma nithenga kaphepha nje
Masasukuma nje lasibuka besifazane nabagqoka amapithikoti 1 2 ngoba umoya wesikhathi ethi impithikoti ungaqoki uyasukuma ingumi ingena phakathi eyinqeni usulokhu uyihoshwa kodwa masifile nimfake impithikoti angahambe nje. Ngicela ukusho kulo mcimbi omnandi kangaka asuke nasiyoklinika ithempeli ahambe sinje bonke laba bafaka uthayela wamasiko usuzokhishwa ngey'pitshisi usubuya emakhazeni kuthiwa angahambe nje. Haleluya. Phela ngeshwa khona befundisi besikhathi abacija amabandla bawaphethe. Angifuni ukuhushazisa, angiphethe izalukazi, angifuni lokhu ndishukula amakhanda nibophe ingqondo. Mina ngifuna kwelami, ngifuna kwelami. Lalela mfundisi wesikhathi, ubozenzela izulu lakho la uzobayisa khona laba bantu. Uzenzela izulu lakho nje. Baningi abafundisi abakhishwe esihogweni, abazinceku zobumnyama, abasebenzela usathane, babezigama lithi Jesu. Kunomoya wakhona, lo moya ukhashwa ngey'nsimbi, buxokozela endlini ukuthi kube uNkulunkulu. Bashuniwe nalaba abashaya insimbi, umthandazo ukhuphuka, bakhothwa abefundisi besikhathi athi mangiphakama nokhipho nisikhahlale ecuphini washisa umfundisi Hallelujah. Hallelujah. Uyathanda ukulandela uJesu. Sidele. Abantu besilisa bakhululekile. Kanti nabo mabegqoka amabhulukwa right baba senkingeni. Bathi babuza abanye bathi waphuzela nje, waphuzela. Ngakungazi ukuthi kanti nebhulukwa kuthiwa liyawaphuzela. Bese bewashiya waphuzelayo bafaka lokho ngathi amaPentecost. Babebathanda ukuzondansa enkonzweni phambili. Ngize ngibe nesifiso esibi ngathi sadoda kuthi khawini. Ngiyahlambuluka ngisuke ngifisela. Bazalwane, ukwesaba uNkulunkulu, ukusiza ezintweni zonke. Ngicela sithi emcimbini kungisiza ezintweni zonke. Ukwesaba uNkulunkulu kungisiza ezintweni zonke. Kunesethembiso salokhu kuphila nokuphila kwezwe elizayo. Yeah. Uyakwazi ukuthi ngiphila ngikhululekile. Mangqoka nje ngiyaqoka ngiqede ngizwe ukuthi akukhali mawashi. Akekho umuntu wesilisa okhutshwa indlela engqoka ngayo. Yeah. Amen. Ngikho futhi-ke ngenhlanhla umoya kaNkulunkulu uhlala phezu kwami. Angibi inomfi kubantu besilisa. Amen. Ngiphila nabo, ngisebenza nabo,
abadala, abancane, abazingane zami. Kodwa nje phakathi kwami nebhlukwe, I'm 70 years manje, kune-partition. Amen. Jesus. Angisiyi ichepisi Hallelujah. emadodeni and kungisizile ngaphila impilo engasoleki. Ihlanganisa amashumi awu-7 eminyaka egameni likaJesu. Akekho umuntu owake wangisola endodeni yakhe. Ningabi nize kuhlalile nala impangeni bazalwane. Ngenzile imvuselelo kulelizwe lasempangeni ngama-70s, ngama-80s, ngama-90s, ngama-2003. Ngcina la igwelezane la ngangena lakhona inkabe ekamelweni. Yathi ngena nje yangangibingelele yathi mina zakho. uJesu waparalyzisa umunwe wenkabi. Wathi umuntu kuba ngoke ngidonsi trigger. Ngiyaxoxa phela. Ngisho la impangeni. Kodwa bazalwane not a single muntu wesifazane oke athi angiboni kahle phakathi komyeni wami nofisa kuphi. Ufisa kuphi gama lapha. Lele lithi mamadlala nje into ka-31, 32 years yabo. Intentsha leyo. Ngiphile 38 years ngiyintombazana. Ngingajoli, ngingalali nabantu besifazane. Angithi niyabaza abantu besifazane abalala nayo. Manje kwase bathi abantu nje bakhona. Abantu besifazane omunye kusuka phandle inkunzi. Haleluya. Hayi nabesilisa bakhona. Bona ke bayathanda nokuza la ipulpit. Ashise avuthe mabehlabelela kuqaqabuka. Mina angiyazi indaba kaNgqingili bazalwane. Kuyasho ukuthi abantu abanikelwe uNkulunkulu enkalukweni zenyama. Ngoba umuntu oNgqingili akesaba ukuma la akhuluma aqinisa hlabelele asho mayiphuma nje la unoya besilisa izandla. Akwena lo kanti uvuthe hayi unganaki thina boNgqingili siphila kanje. Nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu. Manche, nangu Jesu, Isa kuye. Ayivangeli ngalenga kubapostoli basekugcineni. Sibheke lokwesithathu bazalwane. Sibheke khona uverse number 2. Uyosindiswa, uyosindiswa, uyosindiswa.
Verse number 2 kuJohane wesithathu lalithi khona izwi lenkosi sithandwa kunakho konke ngikufisela ukuba ube nenhlanhla nokuphila njengokuba umphefumulo wakho ube nenhlanhla. Amen. Sithandwa ngikufisela ukuba ube nenhlanhla, 2 ube nokuphila njengoba umphefumulo wakho ube nenhlanhla. Abantu emhlabeni bakhathazekile, bafuna impumelelo, bayifuna nangemithi, bayifuna ezangomeni, bayifuna enyangeni, bathwala ngabantu, bathwala ngeyilwane. Into abayifunayo abantu ukuphila, libona ukuthi banenhlanhla. Bazalwane kubuhlungu ngoba lento yenziwa nabantu abathi bayakholwa. Khona amabandla ame ngokuthwala, kubulawa izilwane, zifakwa phansi kwama-platform, kuthiwa masibola. Abantu abazoza la bangangempethu eyizobola kulesi silwane. Yini kuzalwa inhlanhla? Abantu bafuna impumelelo. Ngifuna ukuba nebandla elikhulu, ngithole imali eningi, ngihambe ngemoto enesondo, ngigize ngamabhanoyi. Kodwa ngicela ukusho ukuthi akusiyo inhlanhla, icala ukuthi ukhohlisa imphefumulo yabantu, uyibambe ngamasalamuzi. Ngicela ukusho ukuthi akusiyo inhlanhla. Noma ngangathi uyaphumelela, ukhuleke kubantu abafile bengathi uyaphumelela, hayi ngiyaxoxa, akuyona inhlanhla. Inhlanhla bazalwane ukuthi umphefumulo uhlangane noJesu, umuntu abe nokuphila okuphakade. Noma ungenayo imoto, noma ungenayo indlu enkulu, noma ungenazo izinto eziphathekayo, mawumphefumulo wakho uhlangane noJesu, unenhlanhla, unempumelelo. Hallelujah. Yikho uMateyu ethi funani kuqala wamdeni wakababaso, wayigane zikababa nomama, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona-ke konke lokhu, hawu konke lokhu uzonezelelwa. Awuthi ubheke ngaseyinganeni bapho oqinisana nobani konje labe sibathandazela njani Maqhawe oqinisana noMaqhawe, ngithi thatha noJesu. Bazalwane, mina nginayo iprofession, anginayo imfundo ephakeme, ngumdimilishi nje. Kodwa ngicela ukusho ukuthi ukuhlanganisa ukuphila noJesu ayikho into angangenzele yona. Hayi ngiyaxoxa, kulezi nsuku bayancipha abantu emabandleni, bayancipha. Angisho ukuthi kuronke. Umphumzana nobani uyafunda, uyabhala, bayazi-upgrade, bayafunda ukuze bakuvela amathuba bakhuphuke. Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona-ke lezi zinto ezinhlanu uzothunyulwa nje uyimphotho. Babe nomona la
ababathola ikhundla ngoba befunde ngegandlela. Bathi manje uzosihola kanjani ngoba yena yabo izinto zakhe ayihlangana, kanti mawuhlangana noJesu izinto zakho ihlangana zonke. Sihlangana zonke. Ngisho ukuthi yekani ukufunda, fundani. Abanye bathi bayagraduate ubone ijazi seliphezu kwebhokisi. Sebekhala abantu ngoba ingazi ngeke usize ngalo ngishigane yakho. Elakho nje sebekwe phezu kwebhokisi. Bathi kusabegrada njengenyanga endule kwavele kwami inhliziyo. Usiyabona ukuthi akusikho ukuphumelela ukuba nejazi. Akusikho ukuphumelela ukuba namashares. Akusikho ukuphumelela ukuhlala esitezi. Akusikho ukuphumelela ukudla inyama ekusana bintambama ebusuku ekusana bintambama ebusuku. Angidli iklabishi, angiyena unogwaja. Ucabanga ukuthi umudla inyama nje izolo namhlanje uyaphumelela. Yini impumelelo sithando? Ngikufisela inhlanhla, ngikufisela impumelelo, ube nokuphila. Uyabona le ndaba yasezulwini iwumangaliso. Uthethelelwa izono, uhamba ukhululekile, ungenaluvalo nosuku lokugcina. Walashelwa izifo, ayiboziyalashwa ngemizimbo yakhe thina siphilisile. Njengoba ngixoxa nje ngithi I'm 70 years, angina BP, angina shukela, angina arthritis, angina kolo, angina boso, angina stende. Futhi mawuthanda kwaze khali ifake ihila nempela. Yalo kuthi ngihamba ngithi pheka. Anginaso ngisho isifo sokubika. Ngemvimbo yakhe mina ngiphilisile. Glory to Jesus. Kule mnyakana nje mbili emithathu edlule ngiqotshelwe ukukhaliswa yizinyo. Yangitshela inkosi yathi hayi awu-understand lapha esiphambanweni uJesu wathwala izono zezwe, wathwala izifo zezwe, ubuhlungu wayeseyabetshata. Kade ngikhalisa sengizena wakhipha ufo. Sengiyazi manje. Aqephukile aseqephuka ukuqephuka futhi. Angisakhaliswa izinyo, angisayi kukhipha zinyo. Yeyi bakithi yaze yaphelela indaba yenhlanhla yami. Angikhaliswa zinyo. Yonke into eyinhlungu bazalwane uJesu wayithwala waseyayethatha ngendlela sithanda ngayo ukuthi ngeke sibe namandla okuthwala ukuqaqanjelwa. 3 Galatians 3:13 uthini uGalatians 3:13? uKristu wasihlenga phansi kwazo zonke iziqalekiso, phansi kwazo zonke iziqalekiso. Anginaso nje isiqalekiso. Kodwa yezaga iyithi isiqalekiso esingenasizathu nje asenzi lutho. Ngenkathi kufika ivangeli ezweni lakithi lalidla ngisho amaRoma Katolika, akushuntshukwake emaromeni. Kodwa umuntu esengcwele uJesu avalelise kupapa. Athi uJesu ukanele utholile into yamaProtestant. Ngiyakugale ngisa. Hey baphuma abantu bebusisekile. Ngoba ukuhlangana noJesu kuyinhlanhla. Kuyimpumelelo kukuphila. Amen. Ngiyakugale ngisa
uzohamba uqale kisekile agcine ngakho lokho umuntu uhamba uqale kisekile uhambe usiqale ke so free. Amen. Bakithi uphile ezweni elingenazi iqalekiso. Niyabazi nabafundisi nababalambeli okuthiwa bakwazi ukubreak iqalekiso zemndeni. Uzofika umfundisi uzoqalekisa uzophula iqalekiso zozalo unamanga bo munye umuntu owahlenga abantu phansi kweqalekiso igama lakho Jesu. Uyazi ukuthi usihlenge kanjani? Kwakuthiwa nje umuntu olenge esiphambanweni akulengi nobani baqalekisiwe bonke ababonakala belengiswa esiphambanweni. Kwathi Jesu mfana ngemacala naye waba ngomunye abalenge esiphambanweni wathatha zonke iqalekiso zabo bonke abantu abavumayo ukuthi uJesu inkosi. Amen. Akwenziwe ilada abazalwane nama-aphula amakhekhe no drink ngoba kuzofika umfundisi okhipha iqalekiso bese fika-ke naye ne-briefcase azahamba ngoba unesiphiwo sokuqashula iqalekiso unamagapho. Aze ngakhumbula enye indaba ngoba laba befundisa bahambe besethusela iyezi imini yomgwebo la kuyo lempangeni lengisho ukuthi lapha kwaba khona ikhehla abazalwane elinokhulithe endodaneni lithi mntanami ngihlalele uJamludi ngifuna ukuthi isibindi nje bese mntanami ngihambele umakoti avutha umlilo athi phela mangahlatshwa lenkomo nje umuka behamba uyabuyiswa ngalo. Laze kwafika usuku la ixhegu lifa khona mase lifile ixhegu umakoti wayesethe endodaneni into ezokwenziwa nje akubulawe lenkomo aza afekhala ngayo. Alelani-ke ngoba nani bakholwa niyakhala yahlatshwa-ke inkomo kogaya utshwala kwenziwa isitambu kwenziwa irayisi kwenziwa amadombolo wabuya umphakathi kwakhona bagqoke isinto amabheshu ney'dwaba bathi one side kwakhona umphakathi nje wamaphilifu wahlala phakathi nendawo kwakhona laba besonto ney'vatho umfundisi uyena wayeme phambili abheka esangweni bonke abantu babheke ngabo umfundisi kwabonakala umfundisi evula amehlo wandiza phezu kwamakhanda abantu ebaleka kanti lo mkhulu ozewafa ethi angahlatshelwa inkomo ubuya njengoba enjalo ngosuku lwedili. Akakho wabuza ukuthi babubonani abonakala amajazi ethi nyawo zami inteke uyena ngempela iguma lo owathi mhlawumbe wathi wathi wasala idambu kwasala amadombolo kwakhahleleka iy'thebe wonke umuntu ethi nyawo zami nginteke angaze ngubone nje hlale sibabuyisa kodwa babuyi ngempela. Ngiyabona nina abafundisi nikhohlisa abantu niyoqala ngaphansi esihotweni kwasala kuthe nje huwe ababehamba ngamahashi asala elengedla engentaba zazingekho-ke iy'moto. Ngiyaqiniseka ukuthi kubukhona owayidrayiva yayiyosala lapho ngoba makubaleka kwangempela uyicabanga imoto usukucabanga ukuthi ngisazoya ngiye ngifake ukhiye ngigene ngizisethe ngidumise ngifake ngibabani nyawo zami ngithethe
washona. Hey bazalwane, kwadinga amadoda ahlangana ayobika konkosi ukuthi nayi indaba yenzekile. Kwase kuthiwa akuphume nezinduna zenkosi siphelezele amadoda. Abesifazana kwaqashe isikhothe. Akangiboni. Kwamashenda nomkhulu basebecasha. Bafika bathola bazalwane ukuthi inyama yonke iphethe uzimpethu, amadombola nempethu, utshwala bunempethu, irayisi linempethu, lo moya obuyilo zenza lo baba, umoya wasesihogweni, umoya ongcolile wabolisa yonke into ukuthi kungadliwa umuntu lutho. Ngicela ukuchaza bonke labo bantu bathutha bayohlala eSoweto ngoba siqala lashila ukuthi uma uthandaza kumuntu obasena mphefumulo umbuyise. Ngiyaxoxela mina manje wabuya ngempela wena ngeke uhlale lapha. Ebuya ngempela wena ubambe inkonzo yamanga. Angithandi bazalwane ningabi nakwazi kabaleleyo nibayeke laba bathi basindisiwe abathi abantu abalela amadimoni. Alikho iBhayibheli elithi umuntu olele idimoni, alikho. Uthi utshela abantu ngoJesu nina nilaba bangadli besho sidla kangaka. Ngizwile nje ukuthi khona nishonani ukuthi asidli. Basho ukuthi asidli ekhulunyelwe kwabanye onkulunkulu. Kodwa inyama siyayidla kuguga amazinyo. Ushinyama bo ushithebe yasikhiphe nasebhodweni. Sidla nyama ngikufisela inhlanhla ntambama. Yonke into engishikashiko yenzile phansi komthunzi welanga. Mawugeje ukuhlanganisa impilo yakho noJesu ushikashikele ize yonke into iqongelele. Ngiyaxoxela ma umphefumulo usuphumile babobhobozo babahlanganise behlisa izandla zithi bakubhekise phezulu ezulwini oze wafa uliphika uthi there is no God. Nina-ke nithi nisindisiwe ninani? Thina-ke sinalokho. Uthi umbhali ngadlula ngaya le ngadlula umuntu omubi ecebile ngathi ngibuya omubi wayengasekho. Uyibona le ncebo yakho le siyayibona siyale. Kodwa ngicela ukuxoxela ukuthi bawuketshana noJesu namhlanje mase sibuya omubi uyobe ngasekho. Sithandazeni ngencwadi kaJeremiya sithandaza. Sithandaze ngencwadi kaJeremiya bazalwane. Ngaseqaleni. Sithandaze ngencwadi kaJeremiya. Sithandaze. uJesu uyaphila. Ngizocela ke lokhu babugumba ngifundele kusukela kuverse number 13. Yes, sofunda nje uverse 13 kuphela esizothandaza. Jeremiah isahluko sesibili verse number 13. uJesu wami basavula abanye uyaphila.
Thank you. Abantu basempangeni, ithameli zomcimbi, ihlobo libangani nomndeni, bamone ngezinto nje ezimbili abantu bakhona uNkulunkulu. Okokuqala bamshiyile, bashiya umthombo wamanzi okuphila, bashiya umthombo ongashi, bashiya umthombo omanzi awo athokozisa umuzi kaNkulunkulu. Basabantu abakuleli holo bahamba bayozigubhela imithombo yabo, kodwa amanzi angenakuhlala kuyo. Siyathandaza manje, iqiniso ukuthi ukhandlekile, uzama ukugubha umthombo uzuthola amanzi, uzamile ukuzakha uzenza ube muhle, udinaye yonke into uNkulunkulu akwenze waba yiyo. Shintsha izibele zakho, washintsha isikhumba sakho, washintsha yonke into, nawe nje uyithozi ukuthi umthetho wami ngiyona lento. Le mthombo nihambe nizibhela yona, amanzi ngeke ahlale kuyo. Uzubona ukuthi le mthombo enizibhela yona iyokuzama ukuzenza nibe bahle. Njalo nidinga nivuke sisalele, niyomba lo mthombo, niyozimake up, niyosetha iy'nkophe zokucwayiza, niyobhicola umudaka ngoba olunye lonakele, niyosetha iy'nwele kabusha ngoba uzenze into ngesiyo. Ngeqinisa uyona lento wena sikubona uyini. Uyilokhu uNkulunkulu akudala waba yikho. Abantu bami benzile kokubili, bangishiyile, bashiya umthombo wamanzi okuphila, bazigubhela imithombo yabo, amanzi angenakuhlala kuyo. Wonke umshikashiko wenzile emhlabeni, ngiyaxoxela uqongelele ebhakedeni elivuzayo. Nangu Jesu, umthombo wamanzi okuphila. Ayikho into ekuhluphayo uma uyihlanganisa noJesu, uzihlanganisa nomthombo ongavuzi. Asivala amehlo, sithandaze. Mawuthanda namhlanje, ngenhliziyo yakho, ngincenga inhliziyo yami, ngithi inhliziyo yami ihlakanipha, zikuhaqile izitha zivukela wena. Kunenxokozelo manje phakathi kwakho. Mina bengizobunga zomalume, hayi ukuthi ngizokholwa la. Nazi izitha zikuhaqile. Ngingaphila ngaphandle kwayise wengane, ithi umzimba wakho. Iziyo yami mauhlaka niphe izixokozele phakathi kwakho. Khona umuntu othi nje zilahle zinikele kuJesu, wozu njengokunjalo, kodwa kunenye inxokozelo yezitha ezikuhaqileyo zivukela wena. Wenhliziyo mawuhlakaniphe,
Ake namhlanje uzenze ube ngoqobayo kuthi phakathi kwayo yonke imisindo nokuxokozela uthi udlulela phambili kwayo uthi noma kunje noma umsindo ungaka noma ngixokozela kangaka kodwa Jesu namhlanje ungangedlula. Bamba izandla zakho, thethelela izono elizifo zami, khulula ukuphila kwami ekubhunjisweni, ngoba konke yikho konke nakho ala thatha uJesu isabelo ngeke usaphucwe muntu. Nginika ithuba abazalwane sekuthandaza uthanda ukuhlanganisa impilo yakho noJesu. Indicator ngesandla la uhlezi khona uthi Nkosi nansi impilo yami. Phakamisa nje isandla sakho, ungamnaki umuntu uyokulunguza ebhokisini usulele. Athi lo Jesu wena oze walala umenqaba mina ngiyamamukela. Basithatha leli thuba asibheke umuntu oseceleni. uNkulunkulu akubusise usaphakamisa isandla sakho. Ngilindele esinye futhi woza kuJesu nangu imbomuhle kangaka kungawusuku lwakho lokuyihlanganisa neNkosi. Phakamisa isandla sakho, phakamisa isandla sakho. uNkulunkulu akubusise nawe lapha ngemuva. Mawukhona nawe, mawuthanda uyiqhenye, uzidle uthi ngisindisiwe mina. Uma umuntu esindisiwe bazalwane ugcina amazwi kaNkulunkulu. Ngicela bonke labo abaphakamisa izandla zabo uthathe esinye usibeke esifubeni sakho. Thandaze kanye nami lo mkhuleko sithi Nkosi Jesu, ngiza kuwe, ngiyisona, ngidabukile ngendlela engudumazeka ngayo. Ngilandela abanye oNkulunkulu, ngabashisela impepha. Ngalandela abanye oNkulunkulu, ngazenza muhle ngeze. Ngilandela abanye oNkulunkulu, ngilandela iy'nkanuko zenyama yami. Namhlanje ngiza kuwe, ngicela umphefumulo wami ufumane inhlanhla yokuhlangana noJesu. Ngiyazinikela kuwe, ngiyavuma uyiNkosi nomsindisi wempilo yami. Ngithethelele zonke izono engizenzileyo. Guqula inhliziyo yami, guqula ingqondo yami, uboshwe iy'nkalo zami. Ngikulandele ngokuzidela. Ngiyabonga Nkosi. Baba wethu ogcwele kuwena izolo nanamuhla naphakade. Uthe Nkosi uma umubi ebonakala wathi akoxwayiswa, ngoba uma umubi engaxwayiswanga wafa ngesono sakhe. Wathi igazi lakho uyolibisa kulabo ababeke njengabalindi. Sondela kuwe, nansi Nkosi lephefumuleza kuwe. Bayaxwaya bezukhala kwecilongo, baphendukela kuwe, bahlangabeze ubenzela umuso wasenzela wona ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. MC.